uprofethi bamanga sama nebandla elintshotshwe ngabaprofethi bamanga kufanele ibandla lisuswe esandleni sabaprofethi bamanga libuyele esandleni sikaNkulunkulu. Sinenkinga ukuthi noma sikhuluma nalo likwi-wrong place, sikhuluma nalo lisesandleni sabaprofethi bamanga, sikhuluma nalo lisesandleni sama-false shepherds abelusi bamanga. Sikhuluma nebandla lisezandleni zabaprofethi bamanga, aliphindi ngale ibandla lenziwa ukuthi na uyalishumayeza kodwa likwezinye izandla. Uyaphrofetha kulona kodwa i-prophetic ayimanifesti because likwezinye izandla zabaprofethi. Le nto ukhamba ngigijima, ave into engitshela ngishaye kancane nje, ngishaye kancane. Le nto kabe ngigijima liyofuna imanga neyimangalisa emathebweni emabandleni amanye liyofuna ukubona uNkulunkulu wakhona, nibona kwenzeka izinto ningawazi ama-grounds abasebenza ngaphansi kwawo, izonibulala le nto yini. Kodwa ibandla lifa nje libulogijima ave niguga nigijima ngizinsuku baba ngizalanda ujobo olusha ngisafellowship ujobo olu masawubuya la uyahayisa unamadimoni unezinto engayi-understand sibona ungathi ukhathwe ngezono izono uzindi kanje manje uzinde ngathi uthakathi ukhathiwe ngazo ngoba uyathanda ukavakashela amasonto ongakwazi amagrams awuthi amen yashaya kuyakizwa. Angisho kunina nafelwa imoto nina ngisho kulaba oguqa ayibathanda ukuzula abona nje ngathi ungazuthi ngawubotha ngathi usikale ngane ngazisibuka nje ngathi usikale ngamehlo njengamanzi omphokoqo hamba yothi ngisafuna ukuthola ugcobo nje olusha ngizile kuthiwa ubani prophetess uzobe seThekwini uloku uphiza ugijima ngabantu abamba neyinyoka busy nje ebazana ade kunzima ukuphatha abantu uthi baphethe abantu bebebhizi befuna uku-equipwa sathi kuyothanda sathi uyikhanda uyubonile ngoba ufuna uyikhanda kuyonakala ngoba awulungiseki impilo yakho awulungiseki unenkinga yokuthi awakheki empilweni yakho uguga kanjena nje ingoba awuhlaliseki awuphatheki kuyadlala ohleli ebandleni ucabanga ukuthi uNkulunkulu ngeke alenze ibandla zingekho iy'nto zakhe ezike ebandleni. You stay in the church until God that bakunikeze inkonzo yakho unazi iy'nkonzo ey'khona kodwa ley'nkonzo eziningi simba ukuthi nethi uNkulunkulu ingelo sizokunikeza ama-spiritual gift ukubhiza usekho la ukhona. Papa prophesy papa go deeper papa ubhiza usho go deeper ithebula laziwa wena uzokuthatha ngama-1,000 ngama-10,000 kodwa nali indlu yakhiwa awukabonakali nango-1,000 nje kunzima ukufikela ngoba washayeka wathoshwa abafundisi bamanga wasithatha manje wasenza umbimbilunye nabafundisi bamanga khala kulilaliwe ngabe liyalunga lolunga nini please safuna ukudla siyodla angithi yodla wena yodla umntu asimangale masikubona sosihambela phezulu awusawona sengishitshile ngisebenzela hawuba you know where I'm coming from. They saw me as a prophet of God. You know where I'm coming from? They saw me as a pastor. They saw me as a Ustenan. Bakubona kanjalo.
njengojuqa uhamba uthatha wonke ama-evil spirit. Mase ubuya fanele siqale sikhumule le ngubo sikhiphe kulo mhlaba ekade ukuwona sikufake kumhlaba omunye, because lento siyayibona manje iyasibilaza kwathina. Siyazama akwenzeki lutho, siyaphusha kanzima akushintsha lutho. Kwenze njani? Ama-spirit ongene kuwo asaphunga lula. Abantu abaprofeti abakhona ukuthi uma ubabone bahamba ney'nyoka zabo, bahamba ney'nto zabo. Abanye umemele esonto ukuthi ukuthi Jehova kazameme umuntu engesiyena. Ngimemele esonto ngathi ye Jehova kuyena. Kwanzima ukuthi umsusa njani impulpit manje ngoba kuyena. Lintshela izulu uhleli phansi. Kathi Jehova ngakuthethelele mina uvikele laba bantu ngenxa yokuthi isondo esama sona sabo. Ngibamemele umuntu kanti ngimeme umuntu othwele akunakanga. Yasaba kumema. Ngoba simema abantu abathwele. Sibamema abantu kanti bathwele bakhothwa zinyoka ebusuku. Balala nama-teenagers baqhumisa iy'ntombi. Bathunjela ukuthi qhumisa iy'ntombi nalala namantombazane ukuze liyakhe ibe namandla. Ngabe bevikelwa abantu abanjalo abanemikhuba. Ibandla lebadifendela, hayi ulwana ugogo lwakhe. Yibo ubugcotshile. Uthotshiwe. Nkinga nje ukuthi le bantu kubigcothiwe nje, hawu bishophe nje, hayi uhlebe wayo. Uvikela into elimaza iy'ngane, yaripha amantombazane, yalimaza iy'ngane ezisakhula enkosini. Zaresha iy'ngane zabantu. Kodwa ubona ibhodi lesonto, siyabazi ubaba wethu. This is our daddy, this is our father. In this church where I am still alive, let us go and say, we will fight for the true gospel until we reach into our destination. You rather ningamshiya mos. Nithi haya siyeke la niphuphile, ishiyeni iphuphile. Izozakhela abazoyilandela. Angikwazi ukwenza leyo nto engazange ivangeli libalifika la ngifundisa yona. Ngeke ngene entweni engayenzanga empilweni yami. AsikuJesu la. Sikivangela amandla la. Sikivangela umlilo la. Siphikile ethatha abantu ibaphosela phaya. Jesus. Apha abantu bevangeli. Hallelujah. Asime ngenyawo zethu. Kala bashanda kato. Urababa basahandani bahaso. Abazalwane sikivangeli. Abantu ngabonakala ukuthi selumququdo. Umqwayi inyama yomile mkwekwelo. Kodwa iququde mntana. Uyiququde ngoba noma seyinyama yomile. Kodwa ngoba ikhona la izokuvulela khona iminyango. Hlala nayo lento ngathi uyayibona ngathi ayikusebenzeli. Hlala nayo noma uyibona ayinasimangaliso kodwa hlala nayo iququde noma ngathi umququdo. Esidonke izokuthatha la masewulapha ngekwehle kalula. Maningi amadoda abuyela phansi namhlanje, maningi amabandla aphelile namhlanje. Aqede ukuthi abantu abaqala bathwalela ngoba wathwala. Sibala amehlo nje so. My God. My God. My God. Shilabahanda kasoya nani babosiyende. Rikamana na babosiyanda limandosi yakadesi na hata kasoya. Angawezwa amandla ngayizwa into asezulwini. Yayizwa into asekhaya ngiyawuzwa umnyakazo we-transit. Ngibona uNkulunkulu esisusa from where we are. We are moving to another place. Siyaphuma la sikhona siyabona indawo. Holy Spirit, take control upon us. Holy Spirit, drive us. Holy Ghost,
take a lead upon this church. Holy Spirit, busa banda lakho lelo. Commander, Makabosi endele shikata mahasa. Kama bonga banda bayizwayo ngishoyo namhlanje. Abathi touch me Lord. Baphakamisa izandla. Holy, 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 Holy Spirit. Hey, life is very challenging, bazalwane. Ngine challenge ukuthi ngibulalela uNkulunkulu. Ngine challenge ukulalela nema voices enu same time. I'm busy trying to accommodate all your voices, and also I'm busy trying to listen to the voice of the Holy Spirit. Is it as equal? Do you know how many voices I'm listening from the church? There are many voices that are coming to my ears, but only one voice from the Holy Spirit. But many voices are shouting to my ears, and I have to take serious of those voices. Awusebenze nami indaba yami ilunge nawe khona izinto engayi-understand spiritually beze ngaphambili ngidonga umuqubo ngegazi likaJesu bonke abanyathela la Nkosi they will never be the same again. I'm drawing the horizontal line by the blood of Jesus. Let them come into the line of the blood. Abeze Kamosiyanda lekatoshi labahasa. Ungangenzeke emehlweni abantu kodwa uNkulunkulu kuyenzeka. Mina ngizonaka ngibizele nini uDashi. Ngibizele nina eChatsworth. Ngibizele nini eMlazi. Ngibizele nini. That is why I'm here. Oh, hey, bazalwane, ngaze ngasempilweni uzwina kamoya. Ngaze ngahamba nehamba yokuthi ngibone uNkulunkulu engabe sengiqoqa ngomlotha. Engathi nasi sibusiso. Ufuna siphakamise isandla senu masisinde blessings of the Lord. Ushinda lakadesi labahasaya. Moyo ngcwele. Moyo ngcwele. There's the blessings of the Lord right now. God is doing something in the mystery. Contents of one to the man. Kalabashika Talamasai. Elamanda Kadosi. Oh! Lena Baba Shanda Katos. Zalamonga Mandabala, perhaps the others are Baba and Kulukulu. Banana, no, the Fulukulu, Luna what? Valamosto, Fulukulu, Luga what? Valamosto, Fulukulu, Luga what? Valamosto, Fulukulu, Luga what? Tanda sana bazalwa, niyatanda sana makona. Tanda sana bazalwa. Unanyanga sakuleke emndenini wakho right now as I'm speaking. Kunezinto zokwenzeka ekhaya as I'm speaking right now. uNkulunkulu engimthandazayo uzolungisa isimo ebesiqalile isiminyaminya sasekhaya. Oh, uNkulunkulu uzosilungisa. Angeke kuhlale kunje. Angeke kuhlale kunje. Open your mouth. Thank you, Jesus. Ngomsa wakho mkhulu uyosiholela welibambe inyosi ngaphesheya balamasi ngaphesheya
Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Let us turn the same in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tandaza, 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 tandaza. Tandaza, tandaza, mfuno Jehova senetoro. Nale ngenamali Isaiah chapter 55. Funene seduze nani, funene senukunyana. Funene unkulunkulu, funene somanda, funene unkulunkulu. Open your mouth, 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 open your mouth. There is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power, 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 there is power.
you, Jesus. Bamba lakho lakhona. Bamba lawo nepheni khona. Namhlanje ngenxa yesikhathi. In the name of Ngicela Jesus. ukubambela lakho lakhona. I just want to pray for you right now. Thank you, Jesus. Lawo nepheni khona, whatever pain. uNkulunkulu ophilisanayo wena. Akekho ofana nawe. uNkulunkulu ophilisanayo ngegama lika Jesu. Right now, naba abantwana bakho abagulayo. Omunye unenkinga. Unama cramps. Omunye unenkinga esibelekweni sakhe. Baba, I call upon the name of Jesus that is above all other names. Leli gama lingaphezu konke amagama. Leli gama livunywe ngoHerodi. Leli gama livunywe ngoFaro. Leli gama livunywe ngoNebukadnesari inkosi. Leli gama livunywe yibo bonke balivumile leli gama. Nathi namhlanje siyalivuma sithi igama lakho linamandla ezifoni zethu enkingeni zethu. Right now le demon eligijima laphaya kulo mzimba liphilezwa ngiyayishisa ngomlilo right now. Le demon esengalweni ngiyalishisa ngomlilo ngegama lika Jesu right now. Le demon esesifubeni ngiyalishisa ngomlilo ngegama lika Jesu. I stand against them right now. A demon elilwa naye emzimbeni wakhe, the demon of headache, I command it to leave upon this body. In Jesus' name, una Satan ama demon nakho awunasabela. Angikhathani noma lo mnyawo lwakhe linyathe. Bona umuntu maphepho lo Jesu simthandazayo. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu.